Umntwana ubekhala ethi ufuna ukuya esikoleni, thiwa esikoleni ufikile wakhala wathi ukhumbula ekhaya, ekhala. Umntwana ubekhala ethi ukhumbula esikoleni thiwa ufikile wakhala wathi ukhumbula ekhaya, ekhala. Bazali khumbulani ke ngoZibandlela benijuquza nijabulisa nenza yonke into, nithenga yonke into ehlukahlukene, nidlala nezitokfela. Nakho ukuthi abantwana bayabuyela ezikoleni, ningaleziki iphutha lokubuyelisa umntwana wakho neuniform endala esikoleni ngoba uzophenduka inhlekisa bese bona ngathi isikole simfanele akho sidingo efuna ukuhlala ekhaya. Umntwana ubekhala ethi ukhumbula esikoleni thiwa ufikile wakhala wathi ukhumbula ekhaya, ekhala. Ngithi ke bazali masithengele abantwana iuniform efanele, sinike abantwana imfanele efanele ngesikhathi sokufunda, efunde ngendlela efanele, singamphazamisi. Leli phela ikusasa lake la, silinde lodokotela bakusasa, abameli bakusasa, no president bakusasa kanye nosonkondlo bakusasa ngabashiyi. Umntwana ubekhala ethi ufuna ukuya esikoleni thiwa esikoleni ufikile wakhala wathi yena ukhumbula ekhaya, ekhala. Ke bazali ngicela sinakekele abantwana, singabaxhaphasi, sibanike yonke imfanelo ukuze befunde kahle belungise ikusasa labo. Wena ke ungathi ngoba ungafundanga amasuthi nomntwana wakho ngeze efunde akaqhube inkomo, hayibo beyolusa emasimini esebenza emakhishini. Namhlanje sekusebenza itechnology, hayibo mengafundile ikusasa lakhe lizoshabalala. Umntwana ubekhala ethi ufuna ukuya esikoleni thiwa ufikile wakhala ngokuthi yena ukhumbula ekhaya, ekhala. Imbongi yaseNdlwathi.